Lezigezi indaba ze-1 KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namuhla. Eyabo umdabu ifuna incazelo ngeNgonyama Trust eyezemvelo ibiyise ezesimangaliso kanti limlahlile owabulala umama wengane. Inhlangano obuholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal iContrales ithi ke ifuna incazelo ecacile ngomsebenzi weNgonyama Trust mayelana nokubuyisela emphakathini kanjalo nencazelo ecacile ngomhlaba obuyiselwa abantu nokugcina kwesuqhwagwa abathile. Lokhu ngohlalo lweContrales esifundazweni KwaZulu-Natal uThulisizwe Ngcobo uthi bakhathazekile ngomhlaba oqhwagwa abathile emva kokuba ke ubuyiselwe kubantu. Lembizo kubebanjelwe eMgungundlovu beyihanjelwe noNgqongqoshe zokubuyiswa komhlaba nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uMzwanele Nyonso. Inhlangano yabaholi bomdabu iContrales esifundazweni KwaZulu-Natal ithi khathazekile ngeNgonyama Trust njengoba yengamele umhlaba weSilo. Le nhlangano ithi akukho ekwaziyo okwenziwa iNgonyama Trust ubuyisela emphakathini. Nyaka ke sizwa ngeNgonyama Trust kodwa asikhumbule ukuthi yini le eyake yenziwa iNgonyama Trust yenzela abantu. Asikaze futhi sibone ngisho umuzi emvuleni ezibekhona ekhukhuleni nasekemekemeni nje ikhona esifundazweni ngoba kuyiqiniso umsakazi ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal isizinendawo eziningi lezi zenganelwa amakhosi. Sibona umhlaba omningi udliwa abantu. Sikhule kunendawo eziningi ebeyitshala zinazo zonke lezo zinto. Njengamanje kunamabhokolo nje aphathi ikhala mana ahamba afika ahlale kulo mhlaba akhe akhokhisa abantu imali eyishisile. Kodwa bangatholi amaphepha bangatholi lutho. Ekugcineni labo bantu bafuna amanzi bafuna ugesi bayabuya bangena kuyona yonke imigwaqo yethu enkulu. Lembize beyisemgungundlovu beyihanjelwe noNgqongqoshe wezokubuyiswa komhlaba nokuthuthukiswa kwendawo zasemakhaya uMzwanele Nyonso. Naye uNyonso uzwakalisa ukukhathazeka ngokungabi khona kozinzo weNgonyama Trust kanti ubese ecacisa ngabazokwethula emphakathini mayelana nokubuyiswa komhlaba. Uzinzo kweNgonyama Trust alukho kodwa into esilungisayo nakhona la kulenhlanganiso size ikhona iNgonyama Transport ndibekela tsola ukuthi ukuba ngaba iNgonyama Transport ize kulenhlanganiso inegunya kuchairperson weNgonyama Transport uchairperson weboard oyimposisilo hayi akukhona ngathetha kodwa bayinaso esilo mandate oba silapha siyaziwa nguchairperson weboard wasilapha ayizothetha ukweze kuleyo mbizo sizocacisa lezo zinto sizothetha ngendima yethu as the department kwi-land reform sizothetha ngendima yethu as department nge-redistribution ukunikezela ngemihlaba nge-restitution amabanga omhlaba ayo yonke into esiyenzayo edepartmentini. Umgqugquzeli weContrales esifundazweni KwaZulu-Natal uPhakamani Dlamini uthi bakhathazekile ngomhlaba wamakhosi nokuthi bazuza kanjani kuwona njengoba lo mhlaba obuyiswayo awubuyeli emakhosini. uDlamini uphinde waveza ukuthi bafuna iNgonyama Trust yaziwe emphakathini ngodaba lokubuyiswa komhlaba. Bazi ukuthi umhlaba esubhekela amakhosi neSilo usibenefitisa kanjani sabantu esihleli kuona ukuphi singazithuthukisa ngawo njengoba abantu banda uncipha mhlambe lemhlaba ebuyiswayo angabe ibuyiselwa abantu abafanele yini noma ibuyiselwa abantu abagcina sebenobuqhwaga bengafisa abanye abantu behlale kuona. Sibona isigadwe ngezibhamu emhlaba kodwa futhi ayibuyele emakhosini abantu bagcina sebexabana ngokubanga wona lo mhlaba obuyisiwe. So sile nhlangano sizothi siyafisa ukuthi iNgonyama Trust bayazi abantu futhi ifinyelele emazingeni abantu futhi labantu beyidinga khona ibasize kungabi inhlangano noma institution ezikhulu nje ezixabanayo kodwa ingafike emazingeni. Lo ubambe njengesikhulu esiphezulu kwiNgonyama Trust uyachaza ngomsebenzi wabo nobudlelwano babo namakhosi. Umthetho weNgonyama Trust isizathu sawo sokwakhiwa kwawo nokuphathwa bomhlaba kufanele umhlaba uphathwe for inzuzo nenhlala kahle nokusimama komnotho kwezizwe. Lokho ke ibenefit esifuna ukuyiletha igcineni kwakho konke we want leyo benefit ukuthi igcine ifikile ezweni an ordinary beneficiary njengoba sizwa phakathi ukuthi induna namakhosi bayabuza ukuthi what does benefit mean for us. That we now have to define and make sure that we explain
what benefit is. But not only stop there, start systematically inputting things on the ground that will ensure that the benefit materializes. Sineminyaka ke about 32 sikulomshungu ngonyama trust kuzanye ukuthi understand ukuthi uyini. Izinduna amakhosi babephume ngomningi babo ukuzothamela lembizo njoba lenhlangano iControlesa ibihlanganisa iminyaka engamashumi yasungulwa. Ezindabeni z1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMkungundlovu. Abezemvelo KZN1 Live sebebuyisele ngokusemthethweni izindawo zezokuvakasha zabesimangaliso Wetland Park esithangamini nabezindaba isikhungo sicacise ukuthi ke sisazoqhubeka nokulekelelana kanti ke banezinhlelo zokusebenzisana nabazimele ukuzama ukususa umthwalo emahlombe kahulumeni ngezezimali. Lezi zindawo ke zibandakanya iNkosi Bay, iSodwana, uMkhuze kanye nezinye. Njengoba besekuphela iminyaka engaphezulu kweshumi inhlangano ebhekelele ezemvelo KwaZulu-Natal ilekelela isimangaliso Wetland Park ngokungamela izindawo zabo zokuvakasha ezifana neziqiwi. Namuhla lezi zindawo zibuyisele kubanikazi. Sesifike la isimangaliso sisazise khona ukuthi sesikulungele ukuthi sithathe over le ndawo ukuthi kube yibona abazingamelayo. Wenzele umsebenzi ngokuthembeka nangokuyimisela ngesikhathi sicela ukuba sikwenze. Okunye sifisa ukucacisa ukuthi akusho ukuthi lokuphuma kwethu ukuthi kuxabana okukhona noma ungaboni ngaso elinye, kodwa into ekwakuvunyelene ngayo kwakuqala ukuthi siyofika isikhathi la ekuphathweni kwale ndawo isimangaliso njengoba umthetho okuyibona obaphethe usho ukuthi ibona ekufanele baphathe le ndawo. Sesifikileke leso sikhathi nathi ke sithi cha siyabonga ikakhulukazi kwesimangaliso ukuthi lisinike lelithuba lokuthi sikwazi ukusenze lokho. Okunye sikucacisayo ukuthi ezemvelo KZN1 Live sizoqhubeka sisebenze isimangaliso ikakhulukazi ngalolu hlelo lokongiwa kwemvelo. Istaff sethu soqhubeka sikhona ngoba umthetho unika thina lelo gunya ukuthi siqhubeke kube yithina esenza loyo msebenzi. Phakathi kwezindawo ezizothinteka kubalwa ke iSodwana, iNkosi Bay, uMkhuze kanye ke nezinye. Lezi inhlaka zicacisile ukuthi ke kabekho abasebenzi abazolahlekelwa imisebenzi yabo ngenxa yalolu hlelo kanti izinhlelo abanazo bahlose ngazo ukuba ke kuthuthuke umnotho. Ukuthi sifuna ukuqinisekisa ukuthi lezi indawo zizokwazi ukuthi zilethe inzuzo okufanele zilethe, ikakhulukazi uma sesiletha abanikazi noma abantu abakwaziyo vele ukusebenza kulolu hlelo lezokuvakasha, abantu abavele benabavakashi ohlelweni lwabo abafisa ukuvakashela kulezi ndawo. Sifuna ke bona uma ngabe befika bakwazi ukuthi bayiguqule lezi ndawo zibe sesimeni esizokwazi ukuthi zihehe ivakashi la eningizimu neAfrika, eAfrika uqobo lwayo kanye nomhlaba wonke jikelele. Sizobanikeza ke abazobe besebenza iminyaka mhlawumbe elinganiselwa eminyakeni eyishumi kuze kuyofika eminyakeni engama-30. Bavumile ukuthi isimo seningi lalezi ndawo kasihleneze, kepha kungenxa yesimo somnotho uhulumeni baphindeke baqinisekisa nemiphakathi eyakhele lezi qiwi ukuthi ke izohlomula. Maningi ke namathuba amabhizinisi azovela esikholwa ukuthi sizoqinisekisa thina ukuthi ezivumelaneni esingena kuzo nalabo abazobe bezotshala imali umphakathi ikakhulukazi eyakhele lezi qiwi nesiyazi ukuthi ihlwempu kangakanani akhona amathuba abazokwazi ukuthi bahlomule kuona ukuze sikwazi ukuthi sikhulise umnotho weNingizimu Afrika ngokusebenzisa lezi ndawo. Ezindabeni z1 KZN TV kube kuntombi khona Mbubu yisethigwini. Limlahlileke icala uNtuthuko Sosibo wasemthwalumo esiqongeni obesolwa ngokubulala umama wengane yakhe uMandisa Cele owayeneminyaka engama-20 enza umatikuletsheni esinokubonga high esemthwalume. Umsolwa ke ubevele kafushane enkantolo kaMantshi yaseScottburg lapho ke elahle khona wayeleli icala. Inkantolo ithi lona wesilisa wakhombisa isihluku esikhulu kuMurphy njengoba ke ikhanda likaMurphy lalibokozela nokwakukhombisa ukuthi ke lalishawa kanzima odongeni.
Akazange ngasithola isigwebo sakhe uNtuthuko Sosibo oneminyaka engama-27 ubudala owalahlwa yicala lokubulala umama wengane yakhe uMandisa Cele wayeneminyaka engama-20 efunda umatikuletsheni. uSosibo kuthiwa washaya kanzima umufi njengoba ikhanda lakhe latholwa libokozela enamanxiwa okushawa emzimbeni. uSosibo ufike wangena ebhokisini kwathiwa akabuye emva kwemizuzu engama-30 nokuthema sekufanele abuyele wala waphetha wathi ngeke abuyele ebhokisini kuze kuxoshwa bezindaba enkantolo. Lesi senzo siphoqa ukuthi inkantolo ihlehlise ukukhishwa kwesigwebo sakhe. Umndeni sebethe bakhathela ukugqiqa enkantolo. Angikho ke happy ke ngento eyenziwa yilokhuzana inkantolo ngoba phela befanele imphoqo ukuthi abuyele ebhokisini. Lokho ekwenzile mina akungenzanga ngaba happy. Kushiwa ke icala liyabuyela ke kusasa ke lezo nikezwa khona isigwebo ke. Uthi bafuna tholwe udilika jele njengoba abulala umntwana wabo ngesihluku. Bese ngajabula nje mengasa sumndeni nje mengasa agwetsha udilika jele. Engamfica ebekiwe empedeni ngathi mangithi ngiyalithinta nje ikhanda wawungazi ukuthi alinamathamba ngendlela nje awemfahlaze ngayo. Mangithi ngiyabheka lo wemshaye khona wemshaye kwistand sika Jojo le ngafica khona igazi nangaphakathi endlini kwakukhona igazi eduze kombhede kwakukhona istand selokhuzana se-ironing board okukhomba ukuthi la nje uba wekuhlaza la ethangeni wemshaya ngaso nelokhuzana esihlalo ingemuva lesihlalo elalinegazi khomba ukuthi izinto awemshaya ngazo nje lezo. Udadewabo kaMufi uthi sebefuna ukuthula bewumndeni lokho bazokuthola ngokuthi uSosibo athole isigwebo esimfanele. Besithi uMatu uzogwetshwa wagcina engagwetshanga kwathiwa sibuye kusasa into ngiphatheke kabi into eyenza la enkantolo kakhulu ngoba phela isigwebo befaya isiphume namhlanje kodwa ukuthi kuthiwa sibuyeleni kusasa ngazi ngoba phela kahlahle yonke into sayivumile nathi sesifuna ukuthula siwumndeni kodwa manje sothula kanjani mabenza nje even namaphoyisa enza ngendlela yawo ngoba khona leli phoyisa elibhizi nje awazi ukuthi yini inkinga yalo kodwa ke isigwebo ngicela kusasa siphume na kanjani ngiyafisa nje kwenzeke lokho sesikhathele nathi siwumndeni silesiqiqana nento eyodwa sengikhathele ke mina sengikhathele nje angisafisi lutho. Kulindelekile licala libuyele enkantolo mhla ziyisithupha kuyiphezulu. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Sithishelele etolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukela indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokano kwezona ehamba phambili losukwini namhlanje. Eyabomdabu ifuna incazelo ngengonyama trust eyezemvelo ibuyise ezisimangaliso kanti limlahlile owabulala umama wengane. Umasipala waseMandeni unxusa umphakathi waseLambothi emacambeni ukuba ukhokhele ugesi. Lesi sixwayiso siza ngemuva komhlangano omphakathi obuhlelo kwe-ward councillor ka-ward 8 uThabani Mdlalose lapho ekhulume namalungu omphakathi wakule ndawo wachazela ngokuthi ke ukungakhokhelwa kagesi ikhona kuyimbangelo ukuthi ke uhlale bomnyameni. Ikhansela ku-ward 8 eliphinde libe yimeya kamasipala waseMandeni uThabani Mdlalose uhlangano noEskom kanye nomphakathi waseLambothi ukuxazulula izinkinga zagesi ezibhekene nomphakathi. uMdlalose unxusa abantu bakule ndawo ukuba ke abakhokhela ugesi. Singabaholi sithe asihlangana noEskom sizokhuluma inkinga ezithinta kakhulukazi ugesi emakhaya, kakhulukazi ugesi ohambayo, abantu abahanjelwa ugesi, abantu abanezigubhu engasebenzi nabanye abanogesi abangawukhokheli bengazi nabo ukuthi kwenzeke kanjani. So sitheke uEskom uzosilekelela ngoba ke bese kuqhuma ama transformer. Uma kuqhuma ama transformer kutholakala ukuthi abantu abangakhokhi noma abantu abathola ugesi emthethweni baningi le transform. So silungisa le nto ngenhlanhla komphakathi wakithi ke uphendulile ke positive ukuthi awuze ngomningi bawo uzoyilungisa. Lo masipala uthi unezinhlelo zokuxazulula inkinga kagesi ebhekene nalomphakathi ngoba njengamanje basilungisa indlela ezintsha kagesi kuzongena nama smart meter nama meter amasha kagesi azobe sekwazi ukuthi ugesi wakho register ukwazi ukuthi uthenga kahle. So kokunye ke sixoxayo futhi lapha ugesi othola ukuthi kunabantu abasanda kubekwa
abakabi nawo ugesi ababekwazi induna okubalekile ke imndeni yakhula njalo sithi ke sibuholi labo bantu nabo kufanele bakhanyisele ugesi so lolo hlelo ke sinalo la kwa Eskom namhlanje ukuthi cha laba abantu abangenawo ugesi senze njani nabo ukuthi mabawuthola so kuhlangana kwethu ke la namhlanje nomphakathi la kwa 8 eLambothi namaphethelo ukuthi sokhuluma indaba kagesi ukuthi wonke umuntu sibheke ukuthi makakhanyisele ugesi ngoba une right ukuthi athole ugesi kuvele ukuthi enye imbangela ukuthi Eskom ngayilungisa inqalazinda elimele kagesi ingoba kiningi lomphakathi lokukhokhele kwanhlobo ugesi sinazo inkinga zokuthi ayaqhuma ama transformer sinakho futhi ukuthi kube khona lama programs okuthiwa load reduction bese ukuthi maqhume itransformer kutholakala ukuthi abantu abakhokhayo abaregistered kulo transform sebeya affecteka beaffectwe yilaba abangakhokhi bese kuba khona ke ukuxabana ke komphakathi so sizama ukuxazulula komphakathi ukuthi mawungaxabani sonke asondeleni ngaphakathi sibe nogesi omthethweni so that uma kuqhuma itransformer bayakwazi ukuthi bafike ngokusheshsha nje ngingaba nje ufakazi ngoba nami ngisakhamuzi lapha eWard 8 uke kwaba khona isimo sezulu laduma wahamba ugesi yaqhuma itransformer kodwa ngoba thina sonke bese kule transformers besikhokha akuzange kuphela 2 days wawufika uEskom wawusilungiselela ugesi ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eLambothi eMacambini Emva komdonsiswano obuholi beqembu leTeam Sugar South Africa enkantolo ephakemeke yaseMgungundlovu igcine inqumo yokuba ke ihlale inkonfa yaleli qembu kuba ke kuqoka obuholi obusha kuzokhumbuleka oba ke lenkonfa bekufanele ihlale ngonyaka wedlule kepha ke kwaba nezingqinamba lapho ke amalunga leli qembu aveza khona ukuba uMusa Thwala kwakuse akase uye umongameli waleli qembu nokugcineke sekuholela ke enkantolo leli qembu liveze kuba ke lisameseka uMusa Shukela Thwala ukuba kaqhubeke abe ngumongameli waleli qembu Usihlalo weqembu leTeam Sugar South Africa jikelele umncedisi Msibi uthi inkantolo igcina inqumo kuba iqhubeka inkonfa yokuqoka ubuholo obusha basifake enkantolo basinterdictor abafutha ababili okuwumncedisi Cele noBongane bethi ke na ukuhamba kweconference akukho in line neconstitution nezinye ke izinto nokukhala ngokuthi upresident waxoshwa eqembini then leyo issue ihambe yaze yafika ngomhla ka6 kuFebruary ngo2026 February lesiphuma kuwo nala inkantolo eyaveza ngokusobala ukuthi iconference ayikho into evimbayo ukuthi ngahlala on behalf of Team Sugar South Africa ngoba indaba zangaphakathi and kumele indaba zangaphakathi zilunge ngaphakathi eqembini uqhube ngokuthi bakulungise ngaphakathi konke njengeqembu then yasi advisor inkantolo ukuthi upresident uMusa Shukela Thwala ngoba enematter epending enkantolo ebuyela ngomhla ka13 kuMarch 2026 la eyophela khona elusana noma edisputa imembership yakhe within iorganization either iqembu noma yena ulinda i-court ukuthi awine i-case yakhe or i-conference ama-branches ayahlala ayaresolve ukuthi ayambuyisa aqhubeke as upresident weqembu asi-highlight-ke le membership ka-president ngonyaka ka-2024 kwaba nesimo whereby i-organization i-expela abantu abathile enhlanganweni former deputy president, former secretary general, former national chairperson, kanjalo namanye amakhansela aseva emkhandleni waseNewcastle nasemajuba. Ubeseveza ukuba bakwazile ukuqoka ubuholo obusha baleli qembu. Ebuholini esikhethile inkonfa ihlalile ngomhla ka20 kuFebruary sakhetha ubuholi bekukhona iprovince yaseKZN, iGauteng, iLimpopo kanye neMpumalanga. Bekungama delegates aku-good standing lawo ade ezokhetha ubuholi bawo. Siyazi ukuthi kena njengamanje sino president uMusa Shukela Thwala iconference ya resolve ukuthi yambuyisa ngoba uxoshwe ngokungekho emthethweni, yaphinde futhi yam re-electa ukuthi aqhubeke abo president weqembu. Futhi sifuna ukuveza ukuthi upresident ngokwe constitution yeTeam Sugar South Africa akacontestwa
until mhlawumbe inkosi izimkhumbule sesingakwazi ukuvala ivacancy yakhe. But mayisaphila nje ngaphansi komthunzulanga uyifounder yeqembu aka contest uyohlezi upresident, bese siba no chairperson okumncediswa kaMsibi, sibe no deputy president ubaba uMashimane from Limpopo, sibe no secretary general uVumile Ncane oserve as chief whip lapha umasipala waseDanawuzi, sibe no Malibongwe Sithole oserve as deputy secretary. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Njengendlela yokubungaza usuku lokuzalwa umpostoli iNkosikona Mkhize webandla iThe Holy Ghost Apostolic Church ophinda abe yinduna yaseMkhoboza esikhaleni enyakatho kaMthaniya unikeleleke izikole ezine kuleza kule ndawo ngesicathulo somfaniswano wesikole. UMkhize uthi ngalokho uhloso ukuthi akwazi ukwenza umehluko kulabo abadingayo emphakathini, lolu suku lube isibusiso kubona. Lezi ikole ezine zihlanganisa iNhlavana High, iKhandlela High, uMkhoboza Primary kanye noMjabuliseni High School, kanti ke zingamashumi50 amaphe ezicathulo abantwana bakwazi ukuthi ke bawathole. UMkhize uthi ke iningi labantwana abanawo amandla ukuthi babe nomfaniswano wesikole ephelele futhi ke usesimeni esihle. Namuhla njengoba kumhla ka4 March usuku engazalwa ngalo, engikholelwa ke ukuthi uNkulunkulu wayebusisa umndeni wami ngalo, ebusisa nabo bonke abantu abakhona ukuba ngizalwe. Ingakho ke ngosuku engizalwa ngalo njalo usuku engizalwa ngalo ngenquma ukuthi akube khona izinto engizozipha abantu ukuze abantu bajabule. Siyanjoba siphile emhlabeni kukhona abantu abangenawo amandla okwenza ezinye izinto, so uma sithola ke amandla amancane okwenza izinto kufanele sibanakekele abantu njengebandla. Siyakholela ukuthi amabandla adalelwe khona lokho ukuthi enze umehluko emphakathini. Ingakho ke nami ngithe njengebandla asiphumeni sihambele lezi ikole esihambelile. Lolu ke uhlelo oluqhubekayo lwaminyaka yonke, ngakho ke abafisa ukulula isandla ukuze kusizakala umphakathi bamukelekile ukuba benze njalo. Balolu hlela kulona uhlelo olugcinayo kodwa uhlelo esisaqhubeka noma ubani futhi ofisa ukulekelela ukuze uhlelo oluqhubeke wamukelekile ukuthi engasithinta sikwazi ukuqhubeka uhlelo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engigcine ngalo ukuze kufike lolu suku. Ngibona omunye umnyaka sengathi nje ngangigcina ngikhule kakhulu ukuze ngiqhubeke nokunakekela isizwe sakhe. Lokhu kushayelwe ke ihlombe elikhulu umphakathi kanye nothisha babantwana njengoba lomnikelo uzodlala indima enkulu kubantwana esikoleni ukuba ke bavuseleleke ukuze themba kwabo bengacwasa nangabanye abantwana. Sibonge kakhulu ukuthi uyakwazi ukunakekela umphakathi awuphethe, esethemba ukuthi futhi usesithembisile ukuthi cha kulezi icathulo ayilethe namhlanje uyabuya futhi nakuyo nakupheleni kwalenyanga uzobelethe ezinye futhi icathulo. Siyabonga kakhulu imisebenzi yakhe ayenzayo, imisebenzi yabonakala. Izingane zethu ke zisendaweni la khona abantu bakhona bengathatha intweni ukuthola izingane ziyafika ezesikoleni ihamba ngenyawo umuntu ibhlukwe, but ngendlela okwenzeka ngama sibona lokho kwenzakala kukhombisa ukuthi izingane zethu zizoba nayo into manje kuyifaka enyaweni. Sesizosondela esikhathini sikanangizana sasebusika la sizobanda khona okuyegcina usubona ukuthi izinga lokulova leyanda abantu umuntu usenga into azoyifaka enyaweni. Uma kukanje nalo usuke ezenyeza kuyaphela uzenyezo, siyazi nasesicathulo nginalo ibhlukwe, so nje lokhu kuzosiza kakhulu ekuleleni ukuthi izingane zibe khona esikoleni ngasonke isikhathi. Usebenza ngomuntu, sibonga kakhulu somphakathi igalelo likaKhabazela ukuthi enze kanjena esizingane zethu, ngoba ezinye izingane ngempela ziphuma emakhaya ahlwempu ngempela bafisa ukuthi ngabe bayigqokisa icathulo kodwa abanakha lawa abathatha khona. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Siphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV. Sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Eyabomdabu ifuna incazelo ngeNgonyama Trust eyezemvelo ibuyise ezisimangaliso kanti limlahlile owabulala umama wengane. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.49 maqhathiswa nedola laseMelika, libu-21.97 maqhathiswa nopondo waseBritain, libu-19.12 maqhathiswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $5,162.42 ounce, welo ngahluziwe wona $81.40 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi Polokwane City uPhuthi Mohafe uyayingabaza ke Orlando Pirates embangweni wesicoco seleague yeBetway Premiership. uMohafe ubekhuluma emuva kokuthi ke zakhe zikhale ngaphansi ngamagoli amabili kwelilodwa kwezemnyama eOld Peter Mokaba Stadium ePolokwane izolo kusihlwa. Amagoli Pirates ashawa ke uRelebogile Mofokeng noPatrick Masangayi. ele Rise and Shine libekwe nethini ngobongosi Dlamini. iPirates ke sesicongweni selokhu ngamaphuzi angama-48 lapho ke ibambene khona Mamelodi Sundowns eseleke ngegoli kuleli qembu laseSoweto. Ukuhlala ke embangweni kwePirates kwenyuse ke ithemba kubalandeli bayo abakholwa ukuthi ke izoyiketula iSundowns esiwene ke iligi amahlandla ayishakalombili elandelana. Nokho koMohafe uyihlabile indlela ezidlala ngayo ezimnyama wathi ngenzeka ke ziphinde zikhombe iligi njengoba ke ethi ke zihlulekile ukusebenzisa inqwaba yamathuba eziwatholile kulomdlalo. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sophinde ihlane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.